uthe ngelilanga benomdlalo lapha embelebeleni ngase ngihamba mina nalezi ngalo ngiyihola ngihamba ngaya khona ngifika lapha ngithi ngiyakhuleka sebechithiwe laba bangakithi kwakusekhona nomngcwani wakhona la leso sikhathi zama 2001 umngcwani wakhona la ngoba ngicabanga ukuthi ngeke ngiyisisukile eGoli singala ngaseThekwini kwavuka iqembu laNgqekwani la manje ngiyafika sebethekini abanye sebegqokile abasavunulile sebegqokile hayi thwasa siviji ngathi ngiyafika namtwawo uhambele ubala sesivijiwe la kanti bakade khanjelwana kumnandi mangithi ngiyangena namthi ngiyokhuleka abafike bangivimbe hayi angene ubuka dlala la yazi ukutshena isimanga kwabe kwavuka obhuti umdayisi ngiyaxolisa ukumbiza ngegama ezayisuka emntuba lapha ezayibula ikomedi leli nobhuti umfishane usibiya ufisho namasondo babengikhonze kakhulu laba bazovuka abanye bakhona emahlabathini abadala bathi ngeke uShatlasa ngadlala baxabana bodwa mina ngivinjwa amagoso kuvuka inkomedi lesebhenjini nathi ngeke ngadlala umfana la balangazelele umdlalo wami kwaba isichitho ke lokho ngalelo langa ngoba laba basebhenjini bathi ithini esikhokha imali zethu ngalomcimbi sithi lo mfana ngeke ngadlala isona isichitho ke engavuka naso mina lezi insizwa zangakithi kwathiwa ngidayisa ngabo ngangena ngempela ngafika ngenza into yamehlo kwajabula wonke umuntu waphuma uncinza wonke umuntu ngalelo langa insizwa zasemahlabathini noma bethiwa ziyangizwa ezazi ukuhamba kwami ngihamba nazo obhuti abadala ade ngibabala ezinye ezilingana nami ezincane nakumina ezinye zazo ehlezi zingitshena namanje ukuthi lokhu zezwa ngami ifunda isikole sesikoleni siyajabula ukuthi namhlanje simbone ngamehlo noma face to face zayixoxelwa ngami ixoxelwa obhuti bazo zifika ukuthi akhona umuntu othi uShatlasa usokubuka ungayi ubuya kodwa ubuya cha kanti kwakuba njalo ngempela wawufika uma usufika ubufika kunoxhaka yabona ngihamba nezinsizwa noma kuseThekwini noma kusekhaya ngikhumbula ukuthi ngake mangabe uya ngokuthi mhlawumbe iperformance ibiphansi kulowo nyaka ebefika kubalelo u2 number 1 u2 number 2 yimina noma number 3 yimina ngangedlule lapho kodwa nje kakhulukazi umdlalo wami uvamisa ukubala kulabo bantu top 3 buba top 3 nje kodwa nje kahle kahle u1 nje bekuvamisa ukuthi kube ngowami kodwa ngokusho kwabantu hayi we cha hayi mina yonke lento engikhulumayo into ebengiyixoxelwa abantu ngoba ngangikuthwele lapha ekhanda mina ukuthi mhlambe khona into enzima oyenza cha okay konke lokho kade ngichaza izinto eyishwa abantu abanye ebebengitshena emadlebeni ngabanye bengitshena phambili kwabakithi njoba namanje bangikhuluma ngawo ukuthi izinto ezilapha efonini engisendelwa abantu lapha efonini abangihlalele lapha nje singikhipha lapha endlini abasafuna leya yes hayi uzwa kahle indaba ezinto ngoba sithi isintu alukho lusingabeyibuka kunjalo
lento engiyikhulumayo mina ngikhuluma into engithi mina ngangiyibuka ngizenza kodwa kakhulukazi ngikhuluma into engiyikhumbulayo ukuthi ngafika ezinsizweni ngalolu suku ngenza 1 no 2 kodwa ngangingazi ukuthi kuwunqoba lokho. Ngangisuke ngenza nanoba ngithi ngiprocess ifanele nami ngibonakala ukuthi nansi yami induku. Kubabukeli ke njengamanje engingakusho ukuthi kulesa sikhathi lento yamavidiyo ibingakambi ibusayithola nje ngoba kwamafoni ashotayo. Ngicabanga ukuthi leso sikhathi so 2000 ayengekho kuthiwa nje uyovideoize umdlalo ngefoni kwakukancane. Iqiniso lemsulwa lelo mfowethu ngakubeka nje ngingakunanazo ukuthi imini engiqala ukuqopha ingoma obu uyifake kumavidiyo ngifake ngiqashe umuntu ezothwebula umcimbi wami ebese ukuthi umuntu awufunayo noma ungasemahlabathini ungasenkandla noma ungasenquthu ekwazi ukuthi ewubuke kubhanyabhanya. Impela bese ngifisa ukuthi siye kulowo mdlalo ngicathu bubize ngo-2006 bekumuphi unyaka? 2006. Ekubizeni kwakho lo yamdlalo libe njani isasasa nani nokuthi nje uxhaseke kuwo? Ngebhadi ke besingakabikho thina kulesi sigaba sokuxhaseka. Thina konke bekusuka emandleni. Ngoba naye lo muntu engikhuluma ngaye nje ngamkhokhela imali owayeyibizile. Angibalule futhi ukuthi kugcine sengathi ingoma yasobuka iyafana. Ngoba ngaleso sikhathi igama lami laseliphezulu kakhulu ebantwini abakulomkhakha. Ngangokuba noma benza abanye ozakwethu bekuba lula ukuthi umuntu akusho nje aphimisele ngomlomo. Mhlawumbe kwesinye isikhathi ngizwa nami, kwesinye isikhathi engakhulumi nami ethi ingoma yashaya class phela. Bese bephimisela abanye bethi hawu ingoma yasobuka kanti siyafana. Yasabalaliswa ileyo video. Noma lawo ma-DVD ayekhiqizwe lapho ngoba abanye babechaza nje ukuthi uma kufika isikhathi sokuthi bazokwakha ingoma ebese befaka bebesebenzisa leyo video befike befake yona ivideo bese bakha inyawo zakulowo nyaka besebenzisa le video okusho ukuthi ngamanye amazwi babesuke bethatha leya ngoma lobeyinjalo beqephule lokho abaqephulayo bekufake lapho abakufaka khona kwadina sengathi hayi ubuka kuphela yonke iziyashintsha ngisho abafowethu basentembeni esifikela thina ushuni wabo wawuncike kakhulu lo shuni ngathi wase enkandla naseshowe lo shuni lo kaShaman lo umshuza ashilo lo uShaman lo umdala lo weyigubhu kuyo idala zakhona ngathi zibuye zibamba unyawo zibamba unyawo khona lo shuni nje uShaman lo mdala wangathi wawubushaya nezigubhu qala uyabona bebeshaya lo shuni abantu abaningi yabona abantu abafowethu laba basenkandla basentembeni abaseshowe nalabo basemthunzini futhi hayi bashintsha futhi uShaman ongawuthola emthunzini manje uShaman ongawuthola entembeni manje uShaman ongawuthola zonke lezi ndawo kade ngiyibala bashintshe kakhulu ukuvela kwaleya video ka-2006 nakhona ngakithi bese ngathi senginto efanayo nje noma kuthiwa oba wayibona ingoma yangakithi obuka ngisho kuthiwa uvuka phansi uvukwa nje phansi
benza into eyi-1 laba bantu. Yeah. Uyabona ukukhomba lokho Yeah. abevuka phansi bevuke belidlanzana ngathi ziyiqanda ematsheni. Yeah. Into yaqhamuka nami leyo ukuthi manje uvumisa igosi ingabe ingahlali phansi. Yeah. Zivuke iveve njengey'qane. Yeah. Makufanele ukuthi zingene ngaphambi kokuthi ziveza umdlalo wayo ukuthi zikhahlela kanjani mase zisefolweni ukuyiveza kwazo ziphuma phakathi kwabantu. Abanye baye bethu umcupho. Abanye kodwa kakhulukazi kusuke kusetshenziswe egameni lomcupho ukuthi umcupho ukuyiveza nje uma uphuma phansi. Yeah. Nisazophumela lapha enizodlala khona enkundleni. Indlela eniqhamuka ngayo. Like lokho sikubiza ngebhasi abantu sebakubiza kanjalo. Obathi ibhasi. Ayimantu manje ulayi. Yeah. Yebo. Yeah, yaqhamuka nami leyo nto. Begxeka futhi abanye ngoba khona babethi uthatha isikhathi kudla isikhathi kodwa mina ngangiwenza kube kufishane ngoba nengoma yami yayingeyinde. Yeah. Ingoma yami ayibamfishane ngayithatha amaminithi amancane kabi ukuthi iphele ngoba ngangiyisetha leya nto. Inkingi yoniwe yilaba abantu ebebethathela ekwenzeni kwami. Wathola ukuthi manje abanawo umqondo wayo kahle. Bayona sebeze beyilule lento igcine isiyinde abantu begcine beze bethi abantu lento isingamafola amabili. Abanye begcine sebacasula impela nawe ugcina usubona ukuthi awu yazi mina bengijathi abantu sebeyagida impela kanti basazohlala phansi uphinde beqale phansi. Inkinga le selimele futhi. Yeselimele bahluleka ukuyisetha bona bathatha isystem engenza ngayo le engisebenza ngayo ngapha kwaShatlasi base bethatha beyisebenzisa bona kanti manje bona bayakophisha. Yeah, yasibashaya. Manje bayahluleka bona ukuyicabanga mina le nto ngangiyikale isikhathi. Futhi makabe ngivumisa kunento ebengiyimaka mina ukuthi angihlabeleli kangaka. Yeah. Ngoba unegap yala. Ngoba yonke into bengiyenza ngesikhathi mina ukuthi mangabe ngihlabelela ngivuka phansi kwesinye isikhathi ebengisuka ngivele ngingahlabeleli mangizokwenza le nto ngivele ngisho isaka umuntu ethi linde ethi ngihlabe ngivele ngifaka isaka. Sekhaya Ngizothi ngifaka isaka ebegiya kusuma vele kugiya inkabi yami eyodwa yazo. Kuphuka izambilela phansi ezansi. Yeah. Iyothi ibuya lapha mina sengifaka ingoma. Manje ke abantu bashayele lo nto. Hayi ngiyathuza. Nje ngicabanga ukuthi mhlawumbe ungakubuza okunye. Cha. Ngoba selifuna siye emaphethelweni soqhuma nje manje kulunge ngoba ngesikuxoxe kumnandi wakho umude kakhulu. Umuntu kakhulu. Singabuye nje ngelilanga sibe siqhubeke mhlawumbe noma siwengeze. Yes, wengeze umuntu kakhulu. Kodwa futhi lapha ekudibaneni kwaMnezi wasemahlabathini namanje siyahlonipha. Isekhona leyo bhola. Hayi siyahloniphana. Hayi siyabonga lapho. Ngoba kwazile ukusimela silubo. Ngoba ngelinye ilanga Ntonda ngiyakhumbula umzala wami Masinika ngoba siyahlobana la ekuzalana nini bengibiza kanjalo methi umzala wakhe namanje usho njalo ethi umzala wami. Yeah. Kwathi ngonyaka ka 2004 kwakuvala amahlabathi eThembabihle. Cha waphumela obala lapho uMntakadubazane khomba la Isimiya. Ngangimthanda. Laba bantu abadala bengibathanda ngoba benginikeza ukuzethemba. Bekukhuthaza. Bengikhuthaza. Yeah. Nami futhi ngibahlonipha. Uthi uMakhumbane wafika wathulisa zonke izinto zazikhona lapho
wayesebuza ukuthi ukhona njani lasi la. Yeah. Kwathuleka nami ngaxaka ukuthi uthini umoya la sewungibezelana mase-ke aphendula bangibheka abanye bathi hamba uyakubiza. Wasethi angezela ngaphambili ngaya. Wafika ngibambela ehlombe uMakhombane. Yeah. Wathi bafowethu ngicela ukukhuluma sibadala kule ndima. Sibadala siyenza lento ehostela nangaphandle nasemakhaya kade sayihola insizwa siyaguga namhlanje. Yeah. Sasicabanga ukuthi sesibone konke ngobudala bethu nesipiliyoni sethu, kodwa namhlanje ngibona siphenduka iy'ngane ey'ncane. uShaklas amazi ukuthi uyovinjwa ubani. Yeah. Insimbi kayigobi le. Wayembambe lapha ehlombe wathi insimbi kayigobi le. Yeah. Sazi uyogoja ubani. Wasememeza lapho umenza ingoma wathi sizoyigoba kanjani ngoba le nsimbi kayigobi engibambe la base beyivuma. Insizwa lezo yahamba nazo wayesahamba nomfowethu lapho ocela mbana embazo. Nomagasela usikhofona. No Sibalo Lokozana, Sibalo ngisathi uma ngiyaphosisa uma wayesekhona uma engasekho uSibalo uNteba ngisazi. Kodwa nje insizwa lezi zabantu ey'ndala ey'ngabanewethwini. Yeah. Zayisekhona ngaleso sikhathi noma usumjulukile. Yeah. Alibhubha lezo nsizwa. Alibhubha. Ngicabanga ukuthi-ke lokho kwanginikeza amandla kakhulu mina ngoba noma ngaba novalo ngaleso sikhathi ngathi mina kuleli izwe lawa masho phela. Libuye libe nabantu ababuye becabanga ngenye indlela. Yeah. Umzala kodwa uyikhuluma kanjani uMwelase phakathi kwalaba bantu abavele ngithi ngibhekele bengibuka ngapha esinqumbu. Ingekho nje into ebangwayo njalo yibo umsizwa lokho. Obabanga nje mina nganginensizwa-ke. Kodwa usho ukuthi lokho engangiphathiswe khona noma lokho engiphathiswe khona. Ngoba phela umuntu into yakhe ayifi. Yeah. Uze eshone naye emhlabathini. Kunjalo. Kwakubaxaka ababhemu. Kwakubaxaka ababhemu. Ngase ngibona ukuthi ukuphumela obala komuntu omdala njengalo. Onegama futhi ezizweni. Kuzodina amaningi. Kwabadina futhi. Yeah. Ngoba abanye basebenakho ukuthi ngiyithwele. Ngingazi ukuthi bangiqala ngaphi njalo ngoba mina ngiyayithulela ngiyayihloniphela futhi kodwa mase ngisengomeni ngisuke ngizokwenza lento ekade ngiyijima. Angifike ngenze enye into lapha. Even ngisho bona laba bantu insizwa lezi angiyiphethe mina ngisho nalivanga lelilodwa ukuthi insizwa zakithi fanele nazi ukuthi manconywa abantu ngconywa ngoba ngingaphansi kompheme kaShaklas. uShaklas hayi ngoba umenza kwenzeke. Kodwa ngoba mangabe ngicela okuthile kini niyakwazi ukungithobela ningihloniphe mangithi senza lokhu ningithobele ningihloniphe. Yeah. Iyona mphumela leyo ukuthi makuphela unyaka abantu bekhulume kangcono ngani noma kade sinemidlalo ekhaya kube igama lenu libuye liphezulu kunoma ubani ukuthi kanti sisemaholodini ekhaya siwachitha nosibani hayi basibuyise into yamehlo. Kunjalo. Ngithi-ke ma unconywa abantu ubambe iqhulu bethu libamba kahle iqhulu.
fanele ukwazi lokho ukuthi ubamba kahle ikhulu ngoba ungaphansi kompheme kaShaklazi ehlonzile njengomholi wakho wakubona ukuthi wena ufanele ukubamba leli qhubu ungayithwali ngakho wena sebenze overtime ukuthi lento bekade bencoma yona izolo ngonyaka ozayo ayibisiphindiwe noma makade bencoma kade kuvuka ingoma mase kuvalwe ingoma ayibisiphindwe kabili leyo nto okuyivikela ukuthi lento abayibona izolo angabe bese bebona okunye mase kuvalwe ingoma hayi ngizwa kahle cha nibengihlonipha lokho ivangeli lami belilapho nje ngifuna kakhulu umuntu oyithwalayo ebengixoleka ukuthi na sebekumatanisa nami lokho laba banguza kwethu bakuthathaphi ngoba mina noma ngabe ngifika ngigqoka into emhlophe kade lina ngifike ngingena ngayodakeni bayazi abaningi abazimini akaze nje ngiyithwalele ukuthi kunodaka lapha esikhona namhlanje noma sisetileni lapha esikhona namhlanje noma kunamanzi lapha esikhona mabe ngisengomeni ngizokwenza lento ebengaziwa ngayo ngoba ngase ngikutholile ukuthi kanti kunabantu abasuka ekhaya besuke lapha abahlala khona besukela mina uyazi ukuthi Donda kunenye into ekade ngiqeda ukuyitshela elinye igoso lakithi la elincane nje ebelibukela kimi kakhulu futhi ngilibona ukuthi lingikhonzile futhi ukungikhonza kwalo alizenzisi lithi mina ngangisuka ekhaya ngisuka ukubuka le bangazi ukuthi kunengoma la ngigibele ngifike ngizobuka wena baba badlala ngiqe lapho ngibuyele emuva ekhaya umshovu lo kanti ngangimbona ukuthi lo mfana ngoba ufunda isikole kodwa nje ngiyambona engomeni nami engomeni nje ngiyambona ngisimbona efunda isikole emakhaya esukela uzobuka mina ngathi mina kanti mfana ngokusuke wathi buti mina ngangisuke ngizele wena la uzobuka nje ingaba zakho engisho ukuthi ke bafundile abantu okuningi abanye namanje nje bayakwenza sibuka akusuke kungasho mina kusho abantu abasuke bebuka bethi oh isikole sikaShaklazi lesi ningaba kubo kwaShaklazi na basuke ke ngalokho kungasho ukuthi mhlambe babadlela amandla laba kodwa basuke bazi ukuthi lento kahle kahle saqala ukuyibona ngosibani noma singasamboni ngamehlo enyama kodwa masibuka lento sicabanga umnikazi wayo ngizwa kahle njalo lesiphinde sikhumbuze umlaleli umbukeli ukuthi sekuyo i-interview yegoso uShaklazi bathi kwazi ukubulala libomvu icala ngazi noma ngisho kahle kodwa nginsizwa zazi ngithiwa ngizwa kanjalo nami iyo iDonda production enithathela nombukiso labezitha awusithatha sibeke ngifuna ukuya kule ngoma ka 2014 eyisemaye ngoba imanga zakho angazi noma mhlawumbe abantu abaningi vele bethu nomuthi lawo wangena khona lapha wasuka isiphepho leyo mvula inanga ngalapho ubu noma lapha kwasangu kodwa ingoma eyayisemahlabathini abantu baphela imvula kodwa isiphepho sangena nawe la awenzeni lapha ndaba ezitha no cha phela mawuthi mhlambe ngilokho hayi ungasho hayi kanti
Dona nababukeli nje abanye ababekhona abanye abakwaziyo lokho ngoba kuyinto ejwayelekile ukuthi ma umuntu wenza izinto zenzeke kanti nawe uyiphushela nje isiphiwo sakho abantu bese beqagula ekhomba lokhuya nalokhuya ngoba abantu bakholwa kakhulu ey'ntweni bese beqagula ukuthi cishe ngoba wawenze ku-1 no-2 wawenze kanje kanje kanje. Abanye ngiyakhumbula kuleza zikhathi zami babeze bengitshele nokuthi siyazi ukuthi wena lento ekwenza ukuthi igama lakho libe phezulu kanje wenza ngani. Kusho ukuthi-ke bayayiphuphela nje ngoba abantu bakholelwa ey'ntweni. Into ngabe kungeyakho umuntu isingeyakhe. Ngingasho nje ngiphelele lapho ukuthi into masuke kungeyakho umuntu usuke ungeyakhe ngoba kakhulukazi abantu mina bangibona manje ukuthi ngoba senginentshebe njengoba sengihlutha ukuthi ngile-Nazareth. Kodwa abantu abangazi ebuncaneni bami noma kulesa sikhathi ngihamba nabo ngibahola abanye ngapha ey'nsizweni. Ngingakusho nje engakunanazi ukuthi mina zonke iy'nsizwa engiy'phetheyo noma bekade ngiy'phethe zingama-Nazareth. Hhayi ngokugqoka ingubo emhlophe kodwa uShembe lo esimthandazayo ziyamazi ukuthi uNkulunkulu. Ezinye beyingambulelekile ngaye kodwa ebesuke ilalela amazwi ebesuke ephuma kimi ngibatshela ngaye ngoba iy'nsizwa zinesikhwele futhi iy'nsizwa zinaso isikhwele lesi serious. Uyazi ukuthi insizwa iyawubamba umlando wenye insizwa ifise engathi ngabe iyona edlala le ndawo edlala lo muntu ebantwini. Uthi uma kufanele akhulume ngomuntu into ebeyenza phambi kwakhe afune ukukhuluma lokho okucathwa nguye abantu abangakwazi. Iy'nsizwa zinesikhwele xabasha ngoba nabo labo babekhuluma lokho nje bezama ukuphumela obala ngalokho babengifuna. Manje kuyangazi ukuthi uma ufuna isiphiwo somuntu ngoba iy'phiwo zethu zihlukahlukene iy'phiwo zethu. Nawe nesakho nje isiphiwo engeke ngikwazi ukuthi ngisithathe mina engisenze sami. Ngisho ngingazama ukuzenza bazosho abantu ukuthi hhayi leya nto ingakho namanje noma benza abenza leya nto efuze le engangiyenza kodwa bevele kusho umuntu nje ethi hayi lento yasha class leya nto kunjalo. Nakho-ke lokho okubuzayo kunjalo nje. Engikholelwa ukuthi esiphiweni ilapho kwakuvela khona lokho nanokubona. Hayi siyacaca awuyibeke nje yacaca ayinamabanga. Sihambe sekufuneka manje usutshela iy'nsizwa ukuthi zinsizwa zakithi masosha akithi namhlanje usuku lami lokugcina ngini kanye nani la enkundleni sengibizwe ukholo. Cabanga ukuthi ubize ingoma ngo-2018 kunjalo. Awusithi halamuze kancane lapho. Siyakhoqa njengoba bengingachaza ukuthi ingoma ngihole insizwa mina
Yeah. Esengikukhulumela kuyikho abantu bayakwazi Yeah. nokuhamba kwami bayakwazi Yeah. konke. Yeah. Noma-ke ngike ngachaza ngaseqaleni ukuthi yonke into sokuyenza mhlawumbe usungazi ukuthi abantu bayibuka ngale ndlela abasuke sebechaza ngayo, ngoba nawe phela usungaboni ngoba lokho lusingakuyibuka. Mina-ke ngesikhathi sefinyelela ekuthenini ngithatha amakhokho ngiwabeka ethala, kwangisukuthi ngoba sengigugile noma sengimdala, Yeah. noma singabala kube kuningi mhlawumbe abantu abakhulumayo abanye emakhoneni, ngoba uyazi ukuthi umuntu uma ekhuluma kabi akuvamisile ukuthi umuntu akuqonde. Kuningi nje laba ababekhuluma abantu namanje futhi mhlawumbe baningi abakhuluma okunye ongesilona iqiniso ngami. Yeah. Mfowethu ngathi nje wabe sekushaya isikhathi sokuthi ngiqine endleleni noma esinqumeni engasengisithathile ngokwenkolo. Yeah. Ngakubikezela lokho futhi mhlambe ngibele senginophawu lokungibona nje mhlambe nawe uzongifakazela mhlambe iminyaka ize yamthathu lokhu ngibikezela ukuthi njalo sengiyahamba kodwa kuze kwathi ngo-2018 nami sengithola amandla ukuthi ngikwazi ukusingatha abantu ababezobe bengivakashele. Ngase ngisho ukuthi cha, njengoba nganginganibikela kuseseThekwini, ngoba nakhona phela lapha eThekwini ngisebenza umsebenzi omkhulu ngaphambi kokuthi ngiyobeka amakhokho ethala. Yeah. La ngaphambi kokuthi ngivalelise nakhona la ngabatshela ukuthi usuka ngalwazi ukuthi ngizonazisa ngabe izinto zami seyihleleke kahle. Yeah. Ngokwasekhaya. Ngafika-ke lashalo lo suku ngase ngimemezela, bafika-ke abantu, noma-ke ukubiza abantu kunama-challenge amaningi. Kunjani? Ngoba kuyakhokhwa laphana, kakhulukazi izinto, uthenga iy'nkomo, uhlela abantu, iy'phuzo, uyokhuleka emakhosini, ukhokhela amaphoyisa, wenziwa lokha nalokhuya. Thina-ke besiy'thengela iy'nkomo. Kungcono nje manje osekunezandla osuyibona seyiqhamuka ukuthi umuntu ungilekelele umasipala ngilekelela abantu abathile. Cha, thina besizenzela konke lokho kusukela kwi-uniform. Ngizokuchaza futhi lokho ngasekugcineni ukuthi bungakanani umzima wokuthwala amagoso ngasekugcineni. Ngizokuchaza lokho ngoba mhlambe ngaphambi kokuthi ugoqe ngiyazi ukuthi mhlambe kungenzeka ngigoqe ngakho, noma uma usungafikanga ngokho mhlambe ngiyokuthinta ngaphambi kokuthi uvale lapho ukuthi kule ndlela kunzima kangakanani. Nami ayikhona ama-challenge sengizovalisa ngoba abanye babengivimba, babengafuni abantu, kodwa ngenxa yalesi sizathu ngoba ngabe sengibatshena noma sesifikile ekhaya nakhona la eThekwini ngabatshena ukuthi bafowethu akusho ukuthi uma sengithathele indlela kusho ukuthi sengomunye umuntu kimi. Yeah. Kodwa ngizamchaza ukuthi indlela zethu khona lapha ezihamba kuyihlukane khona. Kunjani? Ngoba uzothola ukuthi njengoba nakho kade ungitshena nje ukuthi nginomcimbi lapho engiphuthuma khona, engibizwe khona nodlala wongoye. Yeah. Mina ngesikhathi ubhekile wongoye ngidingakala ukuthi ngibe sesabatheni. Yeah. Umuntu olindele ukuthi angibone leyo wongoye akasangiboni, noma mhlawumbe ukuthi sehlukene phakathi la mandla abantu abebejwayele ukwabona kimi, noma zingaya iy'nsizwa engiy'holayo le. Yeah. Bazofike besho bethi kodwa akusenjengoba kukhona umnikazi wabo. Uphi umnikazi wabo? Mina ngapha ngisesontweni. Uyabona? Yeah. Ebese lento ngcono ukuthi
ngithi ngibikezele ukuthi ngiyahamba ngibe nesitshalo kuleso sikole kulabo abantu abazosala ukuthi ngibambeni iqine emadoda ukuze kungathi eqenjini mase kungasekho umuntu bese besale bebona elinye iqembu kaShackles. Ngoba ngisho ukuthi iminyaka mina senginokuphawu lokuthi ngileNazaretha iminyaka mhlawumbe yaba mithathu. So ngayitshela insizwa ukuthi ningesabi insizwa ilahliswa kwenye ngenyathi. Fanele bekwazi lokho abantu ukuthi sonke sesidinga noma kunini. Uma ukhona apha engimemeza khona ngiyosabela masisekhona sidla amabele. Njenga namhla kalokhu-ke ziyakwenza lokho insizwa. Kwesinye isikhathi ngiyizibe. Kodwa nje izinto ezizakalayo ey'ningi zengikhipha ngiyilapha endlini. Akukho okuningi engathi mhlawumbe ngingakukhuluma mayelana no-2018. Sengivaleliso kwawukuthi nje sengizogcina engathi ngikukhulumile ngaphambi kwale minyaka emithathu. Sengibikezela ukuthi ngiyahamba. Kwase kusala-ke laba abasalayo abasayiphushayo namanje. Noma-ke mhlawumbe kukhona ukukhala khona ey'nsizweni ey'ningi ukuthi ayi akusekikho lokhu owasekujwayelekile emehlweni. Vele ngeke ngabi njalo phela ngoba njengoba ngikuchazela nje ukuthi le ngoma yakhe kanjani mase kuphethwe omunye umuntu mase kuhola omunye umuntu kuzosho. Kodwa-ke ngicela ukuthi nabo abafowethu laba bebebekezelele kuzolunga ngoba isililo mase sisikhulu kakhulu siyangiphoqa nami ukuthi ngihambe ngibuye ngiqalaze ngoba abantu sengibazibe kakhulu. Ngingabazibi njalo ngoba ngibaziba ngempela nami ngenxa yokungazitholi isikhathi ukuyoqalaza hayi ukuthi ngibuyele engomeni. Engomeni ngeke ngisabuyela mina kodwa nezwi lami abantu bayaphila. Akaze bengaphili ngiyamnothisa lokho uma ngihamba nje nabo lapho engisuke ngihamba khona nabo bayaphila abantu. Ngoba abanye baye bekhalela khona ukuthi thina sisho ukuthi sifuna ukuthi uyogida kodwa ngezwi lakho ngoba siyakholelwa ey'ntweni ozenze phambi kwethu sibuka. Namanje futhi sisakholelwayo ukuthi singasisa phambili. Njengoba namanje nje ngike ngahlonishwa mfowethu ngoba sengibeke phansi amakhokho. Akufanele ukuthi ngingakubongi lokho. Ngoba ngobe ngumholi ongenalo iqiniso. Ngoba phela ukuba umholi mfowethu uzwala ngakho futhi ufe ngakho. Uyabona abantu ababengamaqhawe namanje basabonga ngabo ubuqhawe babo. Akusoze nje mina noma ungibona ngeziphiva ngenje umuntu angibize ngenye into. Mayibona mina ubona uShackles ngikwazi ukuhamba kwami. Eligama ngalithola ezizweni. Namhla kalokhu noma kukhulunywa ngamakhosi asendulo mawuzwe bonga kuthemeleza noma ehashwa. Kusuke kukhulunywa makuthiwa udlungane likandaba olunga emanxebeni. Akusho ukuthi ngoba seneminyaka emingaka nje la hamba emhlabeni kusho ukuthi akusolona udlungane likandaba. Useyili udlungane likandaba. Oludlunga emanxebeni kwaze kwasa amanxebeni sisibikelana umntwana ndaba isala ukuthi imisalonyeni uShaka sishaka nokumehlezi kamenze igawa wazokuluma sokuqinisa bekhona amagaba bebesi. Inkomo kwandaba ekhala emthonjaneni zonke izizwe zizwile ukulila. Yezwe udule sokuyengweni. Yezwe umama engezwe ngwakakhali. Sure. Athi inkosi ayiqeda. Inkosi ayiqeda. Isilo sabithi. Abezitha makeba. Ingonyama yaqala wena wendlovu. Yebo. Sengisho ukuthi-ke mfowethu ingonyama namhla lokhu kuseyingonyama. Njengamanje bangikhuluma nawe nje ungizwa ngithi aphuze inomsebenzi omuhle ingonyama esenzele wona. Mawuzwe emlandweni kuthiwa ingoma le ngoba siyigida nje kuthiwa
wakuthi amabutho mayengayile empini iwahlanganisa nengoma Silusha. isihlaka Mlaleli mbukeli uyezwela umlando ukuthi ingoma isukaphi ke manje. kumanje njengoba ngikhuluma nawe nje kunezinto okuthiwa inkosi silo sokuqala sayinciphisa ezayibambezela abantu ukuthi singabatholi ngesikhathi esibadinga ngaso njengamasiko nje afana nokusoka namasiko omhlanga umhlanga into ngoba ihamba umhlanga nje izolo lezo zinto izinto vele zakade zenziwa kuyavela emlandweni ukuthi ngesikhathi kubunjwa lo mbuso kaZulu inkonyama kunemikhosi eminingi noma kunamasiko esake sawahoxisa agcina esevuka kule mihla yayizolo sekubusa ingonyama noma ingonyama ebuzile izolo njengoba namhlanje sinendlula mithi yamakhosi kuyavela ukuthi ingoma le yayikhona ngaleso sikhathi yayibamba ngawo amakhosi mayengaphumile ukuhlasela njengamanje njengoba ngikhuluma nawe ngithi mangithintwa zinsizwa sasesikhumbula ukuthi kambe kunomlando onjengalowo sike ngithinta-ke insizwa ngenxa yobunye ubuhlungu ngoba akhona ama-challenge akhona lapha ey'nsizweni kodwa nami benganakile ngesikhathi kulokhu ngingena iy'ngcingo zingibiza lapha zingithiwa sondela ngithi mina yini kanti ngathola ukuthi ingoma ngathi zihamba ngomunye umkhakha ngathi ngiyasondela-ke kulaba abantu noma kulezi insizwa noma kulamagoso angabaholi lamaqembu ngathola ukuthi ngathi khona nami lapho kufanele ngiphose khona esivivaneni ngoba yona into babeyikhalela leyo ukuthi ngathi sekuyakhaleka ngathi akusahambi ngendlela ebekade kuyiyo sibe sesikhumbula-ke ukuthi lokho kuhlangana kwethu sengathi singayihlela kube negroup ezizoyakha ezodala ukuthi siyikhumbuze ukuthi singabobani ngoba masithi siyabheka sengathi mabengilandisa emsebenzini omkhulu kangaka sasizosebenzile kuleya minyaka yethu sihlanganisa ubumbano lwensizwa amagosa akithi ngathi akusahambi ngendlela okuyiyo ngase ngikubona ukuthi sengathi kubalulekile ukuthi sengathi kufanele niyibumbe kabusha lokhu ukukhala kwenu nje kuyadinga ukuthi ngathi ningahlangana kabusha noma nina eniyithola ninalokho ukukhala kodwa ukukhala kwenu kufana nokukhala emoyeni mangabe ningakwazi ukuthi nihlangane nibe yizwi linye hawu kanti laba bantu njengoba ngikhuluma kanjalo nje ukukhuluma bakuqondanise nami njengoba ngikhuluma nawe nje nguhlalo waleyo group abayihlanganisile negroup engiyona la yensizwa elijadu lengonyama ngixoliseke nje ukuthi igama ngoba lithinta ingonyama yesizwe futhi
singakahleli ngokuphelele yeah ukuthi sikwazi ukuthi umsebenzi uhambe ngendlela kanye nobukhosi bakithi yabuyela lapha esiphethwe khona kodwa khona siseyinyaweni zawo ukuthi sikwenze konke kube impumelelo noma ngeke ngisho usuku nesikhathi kodwa kwesifiso sethu ukuthi sathi masifikela lo mqondo noma lokho kucabanga ukuthi into ekhona namhlanje yake yabakhona ngoba ijulile lento kahle kahle ingabantu hayi ngoba ukuthi usine ngoma nje ubukwe kuphela lento ngokuhlanganisa abantu ukuthi niyigcine niyimbumba njengoba mhlawumbe uzokhumbula nawe ekhathini ukuthi sike sahlanganisa izinsizwa zezinhlakandlaka zakithi kusukela kuleya nto engeke ngayiveza ehlukanisa izinsizwa zasobuka noSamuwe kwanodonga noma ngoba nomfanto phakathi kwezinsizwa zasobuka nezasemahlabathini kwanongoma eMatuba imina lo ngihlangene nobiyela uthando Debenode engasuka la ngahamba ngakuyena mina bengiligos ngaleso sikhathi yena engasenazi ingabo yagida kuzo kodwa ngangazi uthando lwakhe nokuhamba kwakhe ngafike ngaya endlini yakhe ngisuka la ngafike ngamxoxela ngaleli iphupho lokuthi ngihlanganise lamagoso amagoso ibisingene kuwo lento bakekho bayecabanga amagosa asobuke bese ngasazana ngiyabonga-ke namhlanje ukuthi ngiyakubona ukuthi makhona ngengoma yasobuka sekwazi ukuthi uqashe imoto isuke ekhaya kuphuma amakhwantana ephuma ekhaya eze engomeni yasobuka eThekwini leyo nto ayizenzakalanga ithina sasebenza leyo nto ngoba umuzi wasobuka ungaka noSamuwe nje igodi zasobuka zingaka nje labantu bebengazani ubuzwa noma usuzwa wena ukuthi lo akini lo usuka naye endaweni ethile kodwa bengazani kodwa manje njengoba ulisuka lezansi ebangile elombi nje mina umuntu wasemfule bengamazi namhlanje abambena amagoso esengathi-ke lokhu kukhala kukhona abaholi abakhona namhlanje engakubuka ngeso elibukhali mina nganginobhala kule nhlanganisela yamagoso asobuka noSamuwela ulasho uthando Debenode uhlalo ekubeni futhi uba yona lento yayakhiwe yithi ngoba sizama ukuvuselela njalo ukuthi abantu abangasibuki sileya nhlakanhlaka elokhu yamiswa ngalesa sikhathi kumiswa amagosa amadala bese kuba ukuhlakazeka kwethu asikhumbule ukuthi singobani sivelaphi hayi cha ake ngibonge nje lapho endaba izitha umsebenzi omngaka omkhulu enwenzile ngazi izwi lami selishonile noma kuzobe sekusebusuku noma ukuthi angikho right ampilile ngeke kuze kuphele ukukhuluma indaba izitha bengicela ukuthi siyigoqe la ngibona sesithe ukuyilula kade ngeke kuze kuphele ukukhuluma umlando omude ngizothi nje ake ngibonge kakhulu ukuthi ngikuthole kulesikhathi sakho ngipheso ngithi mbukeli wami lapho khona la ubuka khona le interview ngicabanga ukuthi ufunda okuningi kakhulukazi nje ngizokhala lapha athe uNdaba Izitha wabeka khona mayisungula iqembu lakhe lapha uNdaba Izitha usixoxelile ukuthi kwakungekuhle endaweni ngenxa ya izimo zamagenge
ayekwenza ngaleso sikhathi. So ugwema lokho wasungula iqembu lengoma. Ukusho ukuthi-ke nawe othi ingoma uyithandi namhlanje kumele wazi ukubaluleka kwengoma ukuthi kuyini. Ingoma ayisikho nje ukuthi umdlalo ngoba kuyadlala, ikwazi ukuqoqa abantu ey'ntweni ezimbi, ibahlanganise benze into enhle, bekwazi ukuthi beqhubeke nempilo. Ndaba ezithi angiphuse kuwena kima kusakhulumeki ugoqe nawe uyibongele kubathandi bakho, ngoba ngeke ngishiye ukuthi nabathandi bakho uyibongele kubathandi bakho nabathandi bashaka. Cha, ngiyabonga Dona nabathandi bengoma, nabathandi bakaShaklasi noma abalandeli bakaShaklasi, ngoba igama lomuntu nomlando womuntu awufi esaphila. Yebo, Ngiyazi ukuthi abanye kuyenzeka ngidibane nabo noma senginje bakhulume konke abafisa ukuthi bakukhulume. Ngingathi nje nina benkosi ngiyibongela mina ngokukhula Shaklasi Nkosi ngibalalela ezicala umshaya wentombi ngiphinde sathi unofakazi ukuthi lisokaqhubeka umqhamude yashimile mama. yebo, Ukuduza ingodumo kuduza intombokazi yamshaya wethu ushinsi ngandolo for omba usolo but ngisengozi ayiphe kumkhulu avele izinyo wahle kumoqo uthunile esigo. Shaklasi Dakamata kana ngakakhulupho. Kabala mazami ngithela wena nomqhathanisi bosona mantombazane ngithela ngodaba. yebo, Uzonda somzonda silazo wonke ubuka. yebo, Isuke zisho kuyimi lapho. hayi zethiwa kanjani. So nje ngathi nje cha Ungakagoqi ngokuphelele khona umuze engiwuhalelayo nengutenga ushi kusuka early 90 noma ngithi 2000 anginayo ma-90s, kodwa nje ngizothi ma-90s late kuza kuba manje. Ubona izinga lengoma linjani, liyakhuphuka noma liyehla? cha mfowethu uthinta iphuzo bengivele ngithi ngiyakulo lelo. Oh hayi sasungele Ngithe mfowethu afanele ukuthi ngikhohlwe ukuthi ngithe khona igama bengingaveza ngathi ngike ngabonga la mfowethu. Sengiphumile engomeni wangena ucingo ngikhona khona la. yebo, Lungibizele engomeni ngazwelonke. yebo, Angikubonga lokho, ufuna ngiphumele obala ngikubonga nje ey'nsizweni ey'ngabanye wethu ezinye yebo, ney'khulu zonke zale ngoma kazwelonke, yeah, ngoba nami ngazizwa ngibalulekile ukuthi kanti khona abantu abakukhumbulayo ukuhamba kwami. ndaba ezinto Naphi lapho uzohamba khona ufinyelele loqhafa lobhanyabhanya. yebo, Ngithi nje bahlonishwa isandla sedlule ekhanda ndaba ezinto, egameni likaShaklasi nani yebo, bahleli bengoma kazwelonke, yebo, kodwa akuphelele yebo, isikhalo kakhulukazi lokuhlangothi yeah, lalapho engivela ngakhona mina lokhulu kakhulu. yebo, Ebengifisa ukuthi sengathi kusuka kunina bahleli yeah, noma baphathi nabahleli kwehle njalo ufika kubaxhumanisa abaxhumanisa mina nokuphathwa kwamagoso yeah, kuze kufike emagosweni kanye ney'nkabi. Ngizama ukuthi-ke niyibusise ngenye indlela yebo, ukwenza kwenu, ngoba ukukhala kukhulu kakhulu. Esengikutholile kuzobikwa kimi, yebo, hhayi-ke ukuthi kubikwa kimi ngoba ngubani mina. Abantu basuke bebika kimi ngoba bazi ukuhamba kwami, bazi izinto engizenzile engizenza phambi kwabo bebuka. yeah,
bese beba nokucabanga ukuthi mhlawumbe khona engathi mangikhuluma noma ngikwenze kwenzeke uma ngingathatha ingxaki lokuthi ngiyakaza akuliwa ke akukhona empini ukuba khona kwenu nokufaka igxathu lokuthi kubukeke ngathi ingoma niyalekelela kakhulu ukuthi nithuthukise kuyabonakala hayi ukuthi akubonakali kodwa kufanele nikwenze ngendlela ezobacacela abagidi bengoma noma abaholi beinsizwa azazi obiziwe ukuthi ubizwe kanjani azazi futhi osalile ukuthi usale kanjani lokho ngeke nikwenze ninodwa ngoba nisifice siguphele thina kukhona amagoso asobuka kukhona amagoso asentembeni kukhona amagoso asenkandla kukhona amagoso asemandeni bonke labantu engikhuluma ngabo ngiyazi ukuthi bakhona lapha engomeni kaZwelonke kodwa kulolu hlangothi lwethu ngoba phela thina mase besuka lapha kini sebeza ngapha kuza kwabo bayixoxa indaba nalabo futhi abaseleyo bekuveze futhi unganeliseki kwabo sengathi ningabhekisisa ngeso elingale ukuthi sengathi ngahlalela phansi nibuyekeze kabusha hayi ukuthi kulonga ngigxeki kodwa ngike ngathi enkulumeni yami ngaphambili ngathi kuhle ucela ngokwakha ungabe ugxeke nje kuphela ngoba kusho ukuthi lo muntu usuke nalowo mzamo noma esuke ebhekana nalo nto ukuthi uyambulala lapha elokuzana ey'nsizweni kukhona kakhulu ukukhala okukhona abahleli abaphathi nabahleli namagoso noyihlalo bonke siyafisa ukuthi sengathi bangaba nokubambana okukhona ngaphezu kwalokho okukhona ngoba inkinga ekhona abasondeli laba engathi bazama ukuba nesandla ekwelekeleleni amagoso kanti amagoso anomsebenzi omkhulu awenzayo